number you have dialed does not exist. Angizwa. Wathi ngimzame futhi. The number you have dialed does not exist. Ibhadi lami ngiyavivinya ngisehlane. Hayibo, wesisi. Seniqalile nithatha amadoda ethu. Phela ngiyazi ukuthi manje uDisemba sifuna ibonus yendoda yami. Sekuwena ke manje ogxumela icingo lakho ubambe ingcingo zakhe. Lalela ngikutshene wesisi. Leyo ndoda uhleli nayo lapho eyami. And sithi hayi siyohlangana. Hawe ma one day siyohlangana. Ngiyokugxobela into ongakazi uyibone. Phela nina ngicathi ngoba nifundile, nineziqu, ninama degree, nizosithathela amadoda nje kuphele kanjalo. Ungakhuluma leso singisi sakho sikhulumayo, anginamsebenzi ngitakama kodwa njengoba behlale besho. Intaba ayihlangana, abantu bayahlangana. Uze wazi ukuthi leyo ndoda leyo hleli nayo lapho ingeyami. Unyaka wonke le ndoda benginayo, ngiyinakekela, icishe yafa la, igulela ukufa, isincane embedeni, ngayiqhatha ngeparish, wena nakho isiphela saka usuyayithatha. Abantu abahlangana, intaba ziyahlangana sisi, noma ungathola kodwa ungizwile. Ha.